verse number 38, no verse 44. Genesis 41, verses number 37. Sorry, verses number 38, no verses number 44. Let's get this long verse number 38. It's a story in the Amen. Mungu Bible ungabuka makhalani wakho ulalela. Amen. Share that verse number 38. And Pharaoh said unto his servants, can we find such a one as this is, a man in whom the Spirit of God is? The last verse we follow up of verse number 33. Over verse 33, ukhuluma Joseph. Almost 38, ukhuluma ufana. 33, uthi Joseph, now therefore let Pharaoh look out a man discreet and wise, and set him over the land of Egypt. Useyaphendula kuFaro verse number 38. And Pharaoh said unto his servants, akaphendula lo kade esho lesa statement, can we find such a one as this is? Amen. What kind of man they are looking to find? A man that is discreet and a man that is wise. Hallelujah. Number 3, man in whom the Spirit of God is. So zo 3 izinto lapha ekufunakala lo muntu atholakale enazo, umuntu oqaphelayo, umuntu ohlakaniphile, nomuntu omoya kaNkulunkulu uphezu kwakhe. Praise God. I see in verse 44. And Pharaoh said unto Joseph, I am Pharaoh, and without thee shall no man lift up his hand or foot in all the land of Egypt. Let's pray. Father, bless the reading of your word in Jesus' name. Amen. Please give me just 15 minutes to share what God has laid in my heart. This is the time that is happening. Amen. Joseph, to give a little bit of a background. Joseph, even though ultimately said Benjamin, but kwenzeka ngelinye ilanga waphupha. Uma ephupha washare his dreams with his brothers. You would think ukuthi mawushare amaphupho akho nabantu bakini, ibona abantu bakini abazokusupport. Kodwa kwi-case kaJoseph akuzange kube njalo. Uma eshare amaphupho akhe nobhuti bakhe, kwayibona abamgcindezelayo ukuthi iphupho lakhe linjani lingafezeki. Amen. Kuleli phupho ekade ephuphe bemkhothamela abafowabo. Amen. Kade isho njalo interpretation yezithungu zabo ukuthi esakhe sasimi phakathi kwazo. So nethi iBhayibheli mawufuna interpretation isho ukuthi babemkhothamela including his parents. Ngoba noma selishare nabazali bakhe iphupho, ubaba wakhe akazange ayithathe kahle leyo nto, wathi no mina bekusengcono kade usathi abafowenu bekukhothamela. But uma usuzothi imina noma wakho including abafowenu sikukhothamela, you must be crazy. Uyabona bazalwane, yakho ebuhlungu nje ukuthi uthi une-vision ekhaya, unephupho. The very people, abantu ocabanga ukuthi bona bazokuseka kube yibona abamelana nawe. Can you imagine ukuthi iphefulana ukuthi abantu labo nje bakusupport bona abagcinezelayo? Sithi iBhayibheli ubaba wakhe wayona ukuthi ke amakhele noma amthengele ingubo Joseph of many colors. And lokho kuveza ifavoritism kubantwana ukuthi how lo why ethengelwa ingubo enembala eminingi yena. And iBhayibheli liyaveza ukuthi ubaba wakhe wayekade emthanda kakhulu Joseph. Hallelujah. Ekade emthanda kakhulu Joseph. And then so cutting the long story short,
lithi iBhayibheli abafowabo ke bamakhela uzungu lokuthi lo bazomdayisa. We know the story ukuthi ubaba wakhe wathi akahambisa ukudla hambisela abafowabo endle. Uma bahambisela ukudla bambone sekude and benze plot bathi abanye bafaka emgodini abanye bathi no asimdayisele ngama Ishmaelites asimdayisela ama Ishmaelites. So then sithatha ingubo yakhe le sifaka igazi lesilwane then we will say ubaba intandokazi yakho inyanga yamaphupho idliwe isilwane sasedle asiyazi ishoniphi because babekade benomona uJoseph. But I believe bazalwane ukuthi kule generation le esishumayela lesiphila kuyo uNkulunkulu usasinikezile the anointing oluhlobo logcobo uJoseph ayekade operate ngalo. I will tell you why I'm saying that, because this kind of anointing ugcobo olu resilient, ugcobo olungafi noma ungalithatha ulifaka emgodini but lizoqhubeka lisebenze lizoqhubeka operate. Now let's take iBhayibheli uJoseph edayiswa kuma Ishmaelites bamthatha wathengwa umunye ubaba obezwa ngoPotifa oyekade eyinduna yempi kaFaro. Hallelujah. He was the captain of the army of Pharaoh. So umthenga as a slave. Hallelujah. Umthenga as a slave. Hayi ukuthi uyophila kahle but uyoba isigqila la ethengwa la edayiselwe khona. And this is so painful that this young man, he was still a young boy in his early 20s. Now, iBhayibheli usetholakala esehlukaniswa nomndeni wakhe, not by his will. Kumnandi ubani onga-enjoya ukuhlukaniswa nefamily yakhe, not ngentando yakhe. Abaningi bethu la bahlukaniswe nemndeni ngoba bezofunda iwili yenu. Ngithi bazalwana lapho owakhonjwa ngesibhamu bathiwa wena isibheke la uyaphi ukhona bathiwa pakisho uyakhona ngoba manje ayithi sekisibhamu manje nje ukufunda nje asekisibhamu konje ngasakithi noma kuthiwa ke wawuphoqiwe wathi akusathe ngendlela abazali but ngenxa yokuthi usuyayifundela basekho abazali kusho ukuthi intando yakho leyo. Cabanga ukuthi uJoseph uhlukaniswa nomndeni wakhe hayi ngentando yakhe. But ithanda uJoseph ayenze yokuqala wathi noma opportunities ngiphuciwe wona to become whatever that I wanted to be, but I will use lawa available esensele nawo. The opportunity now njengamanje to be a slave. I will be the best slave ever because this is the only opportunity now. So wherever uJoseph ekuseni as a person osemsebenzini ezitshela ngaphakathi kwakhe ukuthi I want to become the best slave. Uma kuthiwa ikhona into enjalo ngifuna ukuba isigqila esithandekayo nesigqila esisebenzayo because we must use the only opportunities that are available for us. Maybe the opportunity to study, use the opportunity wisely. You have an opportunity to become something, use that opportunity. Hallelujah. Now, let's take a Bible. Uma fika lapha endlini kaPotifa esethengiwe Potifa who captain mind you of the army of Pharaoh. Laba kade bethi bamdayisela ukuthi kuphele ngaye. Lithi iBhayibheli bazalwane nifunde kahle lithi iBhayibheli khona lapha endlini kaPotifa lithi the Lord was with him. Because uNkulunkulu akakuyeki noma kuthiwa usendlini kaPotifa he will be with you. He will walk by with you. Noma kuthiwa usushiwa abantu noma kuthiwa ujikelwe abantu noma kuthiwa usele wedwa but the Lord was with him. Uhamba nawe ungena nawe ngisho sigodini sethu silokufa uhamba nawe. Lithi iBhayibheli uPotifa izinto zakhe za prosperisha. Yonke into ayinamaye kade nemfuyo yakhe yanda. Hallelujah. Nempahla yakhe nawe yanda, ingcebo yakhe yanda because of Joseph. Because of the anointing that was upon the life of Joseph. And uPotifa bazalwane kwayena wayazi ukuthi lokho lento yenzeka la ekhaya
because of this man. Lo muntu usikhumbula usezweni lokuthunjwa kodwa uphumelele ezweni lokuthunjwa. No matter what is your circumstance, if the Lord is on your side, you shall prosper. Ngingaphinde noma kuthiwa ukuphi, noma kuthiwa kwenzekani empilweni yakho, noma kuthiwa ulahliwe, noma kuthiwa ujikelwe, noma kuthiwa uphoxekile, noma kuthiwa uphoxiwe, noma kuthiwa yini eyenzeke empilweni yakho, but as long as the Lord is with you, you will definitely prosper. Noma kuthiwa kwafungwa ngawe, kwathiwa kina akekho ophumelela, but as long as the Lord is with you, you will definitely prosper. Hallelujah. Noma kuthiwa kwakhulumisa ukwazi esidala sathi lakina ngekuphumelele ngisho yedwa asasho lawo mazwi safa, but as long as the Lord is with you, you shall prosper. Hayi bazalwane, asidinga abantu, sidinga the hand of the Lord. Hallelujah. Abantu siyabadinga, yes, but sidinga labo abalethwe uNkulunkulu, sidinga isandla sikaNkulunkulu, because once isandla sikaNkulunkulu saphe kwakho bazalwane, no mountain too high for you, no obstacles, nothing that can stop you. Awusake sama phezu kwaelinye isandla, lithi iBhayibheli wagijima washiya inqola namahashi ehamba ngeenyawo, because the hand of the Lord was with him. USamson isandla sikaNkulunkulu sake samaphekwa ephethe umhlathi wembombo wawaqeda amaFilisti, because the hand of the Lord was with him. Webazalwane, uma isandla sikaNkulunkulu siphekwa, ayikho into engeke ize yenzeke. Hayi bazalwane, lithi iBhayibheli uJosefa esendlini kaPotifa, yonke into kaPotifa yanda because of Joseph. Oh, God is raising such people in this generation. God is raising such people in this generation. Lithi iBhayibheli uJosefa uyambuka uPotifa, uthi yena uyazi ukuthi ngeke wena manje ukuthi ube in charge of everything la endlini, except my wife. Verses number 44. Lithi iBhayibheli uFaro, mhlawumbe siqale ku-verses number 38 lo sifunde la sekhuluma uFaro manje ngisezele ngidinga naye. Kunezinto eziwu-3 that was ezaziphezu kwempilo kaJoseph, noma cela sibambe kancane before sifunde. Now uJoseph esesendlini kaPotifa, and this man, young man, was good looking. Ngoba mawunoNkulunkulu nje ukuyakahle ukuzwa ngabantu, noma kuthiwa okade yabo uthe uzotha kuyebani usesezweni, kodwa once wafika kuJesu nje uyabona uyakhanya. Now lithi iBhayibheli ngeke wayethande uJoseph. Uma esefika lapha bazalwane bami, lithi esefika endlini kaPotifa, umama wale ekhaya wambona insizwa. Hayi insizwa. Waqala walokho esondeza kuyena. But uJoseph wangashintsha ama-beliefs, nama-values, nama-convictions akhe because of pressure. Into ebulala abantu abasha lezinsuku ukuthi once basuka phambi kwabazali, they deviate from izinto abakhuliswe ngazo, from ama-beliefs asekhaya, from ama-values asekhaya. Kodwa uJoseph akazange azawashintshe ama-beliefs akhe, noma lo mama esethi at least ke come and lie beside me. Wathi uJoseph no, because abantu abazo inherit this anointing eyiphezu kwempilo kaJoseph bayazahlukanisa, babalekela naloko ubukeka sengathi, lithi iBhayibheli balekela isono bese lithi libalekele naloko okubukeka sengathi. Khona izinto ozibona ukuzibona ezingeyona isono, kodwa ngenxa yokuthi sibukeka engazuthi isono kumele uyibalekele. Lo mama wafuna ukulala noJoseph wanqaba, lithi njalo usuku nosuku weloko ethi ufuna ukulala naye, because there was no one. Bazalwane, remember, wayengekho umuntu wayezokwazi la ukuthi uJoseph wenzeni. Hallelujah. Kodwa uJoseph wathi akundaba noma kuthiwa abantu bazekwazi noma bengeke baze bazi, kodwa khona ozokwazi, ukhona ozobona. Akwazi ukuyenza lento
lo mama wese serious ngempela ke wese serious ngempela ke mase esimbamba nengubo zakhe ngesikhathi embamba lithi iBhayibheli uJoseph ubelolukhumula ijazi lakhe. We know the story. Washiya lapho waphakamisa umama wathi awangiweza nabo ubufakazi ukuthi wena kade uzama ukungirepha ngoba umuntu onogcobo kaNkulunkulu bazalwane usurvival shama accusations. Hallelujah. Usurvival webazalwane umuntu kaNkulunkulu uya-accuswa, misinterpretwa, misunderstandwa kodwa uyasurvive. uJoseph waqanjelwa amanga kwathulalela lo mama kodwa alithi iBhayibheli mayefika ubaba wale ekhaya umama uphethe ubufakazi ukuthi nali ijazi lakhe ngobethi uzama ukungirepha. Hallelujah. Ngoba lo baba akaqabela amanga kodwa uNkulunkulu uyalazi iqiniso. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uPotifa wadinwa wathatha uJoseph wamphonsa ejele. Kwakunejele lalikade ligcina iziboshwa zamakhosi. Mayefika khona uJoseph ejele singiyathandaza lithi iBhayibheli the Lord was with him even in prison. Asikhumbule uqala emgodini ephonsa abafowabo bamkhipha emgodini wayiswa la kaPotifa. The Lord was with him. Waswa kaPotifa wafakwa eprison but still the Lord was with him. Hallelujah. Akakushiya uNkulunkulu ngoba usemgodini, akakushiya uNkulunkulu ngoba usetilongweni, akakushiya uNkulunkulu ngoba usejele. Even emgodini omnyama he is with you. He is with you. Mayefika ejele bazalwane because the Lord was with him. Lithi even umphathi weziboshwa wavela ufika umthanda lo mama. But uyazi vele uphathe lezi ezinye iziboshwa. Uyobona umusa kaNkulunkulu? Uyobona umusa kaNkulunkulu? That is a generation esiyiyo thina, a generation of Josephs. Lasifika khona siyaphatha because asiyona imsila thina siyinhloko, asibona bokugcina thina sabokuqala. Amen. Kulwele ukuthi ungabi semsileni, kulwele ukuthi ungabi average, kulwele ukuthi ungabi nje omunye ending number, but to be amongst those who are on top. Be on top ngamamarks akho, be on top ngenhlonipho, be on top ngokuziphatha kwakho, be on top ngebehavior yakho, yonke into yakho. Uthi Paul Timothy mangabi khona umuntu odelela ubusha bakho kodwa ayiba isibonelo ngenkambo nangokukholwa. Bakufuna abantu othembekile akuziwe kuwe because we are a generation of Josephs. Bakufuna umuntu ongathembeka onganikwa izinto ezinkulu makuziwe kuwe. Makufuna umuntu ongathenjwa ngama-task a-critical makuthenjwe wena because you are a peculiar people. Lithi iBhayibheli uJoseph wabekwa waba umphathi weziboshwa. Ebona ifavor kaNkulunkulu will follow you wherever you go. Noma kuthiwa ungene ejele, noma kuthiwa ungene enkingeni, noma kuthiwa ukuphi, noma kuthiwa uphakathi kwabantu abaningi, but the favor uthi uDavide okuhle nomusa kwenze njani athi kuyangilandela, it comes after me. Angihambe ngifuna okuhle nomusa ikona okungilandelayo because my life is given unto the Lord. Lithi iBhayibheli nasejele wafike waphatha. Hallelujah, hallelujah. Kanti uzothi ephethe la ejele bese kulethwa ikhabheri ambera nomunye obhakayo. Lithi iBhayibheli laba baxoshwa uFaro wabathatha waphonsa la ejele. Kanti bazofika uJoseph, bazofika umuntu wefavor kaNkulunkulu, the very same favor uNkulunkulu akunikeze yona as a young generation, as a Joshua and Joseph generation. Lithi iBhayibheli bazalwane singakhohlwa ukuthi uJoseph usuka kuphi, ukuthi uJoseph ulahlwe abafowabo, ukuthi uJoseph akanamndeni, ukuthi uJoseph akanamuntu axoxa naye. Hayi, mhlawumbe unabo abazali, mhlawumbe unayo ifamily, mhlawumbe waphika ubaba wakho, mhlawumbe ekhaya lakho abakufuni abanandaba nawe. Look at Joseph. Lithi iBhayibheli khona entilongweni lezi ezinye iy'moshwa zaphupha amaphupha. Kwasho ukuthi khona umuntu wefavor ngoba mase kukhona wena webazalwane makufika
makufika wena akufanele kwande inkinga. Kodwa kufanele kuvele ama solutions. Kufanele kuqhamuke isixazululo la ufika khona bedidekile esikoleni. Bengazi ukuthi bazohlanganisa u1 kuphumele. Ufike nesixazululo because wherever we are we bring about solutions. Bazalwane asi-edi inkinga akufanele kufika wena umuntu onestress uthi uhamba abecaba ukuyibulala. Hallelujah. Lithi iBhayibheli laba baphupha uma bephupha uJoseph ubachazela amaphupho abo uthi wena uqala lento iphuphile isho ukuthi in 3 days njengoba usebenzela uFaro uzokubuyisela njengoba uphethe inkomo nje uzokurestorisha kubuyisela uzothola umsebenzi wakho back. Ukhuluma abantu bazalwane, khuluma abantu, khuluma umuntu olahlekile, khuluma umuntu ongenabani, khuluma umuntu ongenabani, khuluma umuntu osurvive indlu kaPotifa eseqanjela amanga. Yabona background yakho ayisho lutho. Yabona background yakho awukwazi ukulokhu ubambelele ekuthini wena bazalwane ekhaya. Yabona leyo ayisho lutho. Lo umuntu olahlwe abazali noma abazali bengamlahlanga but akuhlukene nabazali bakho, uhlukene nabafowabo. Hallelujah. At least when you are man's babu, at least when ekhaya lakho bakunikeza ithuba lokufunda. This man bazalwane walahlole umnganakho. Wayoqala phansi impilo njengesiqila. Isiqila besiphuthwa amalungelo aso. Uchazela iphupho lalona ukuthi wena in 3 days uzophuma lejele. Ufaro uzokubuyisela umsebenzi wakho back. Lo wesibili ophuphile nawe kube very same dream naye ukuthi elamnisho ukuthini naye faka u3 ubona esechazelela lo lane outcome noma lane interpretation positive naye wacabanga ukuthi elakhe ezisho kanjani but hayi wena yabona 3 days nawe in 3 days uzophuma nawe kodwa wena ikhanda lakho leli lizonquma uzofa wena nje kuzophela in 3 days. Hallelujah. And iBhayibheli ngempela kwenze kanjalo. Lo wakuyisela uthola umsebenzi wakhe, lo wanquma kwaphela ngayo in 3 days. Hallelujah. Now, khona amazwi ke uJoseph awasho ngesikhathi lo esephuma ejele. Wathi umusu ngaphandle uzungikhumbule nami. Hallelujah. Hallelujah. Uzungikhumbule because bazalwane, hallelujah, abantu basizile yebe bekhohle. Hallelujah, before. Lithi iBhayibheli kwaphela 2 years uJoseph eboshiwe ejele lo ukhululiwe usekhohle ukuthi khona umfana lo ukuthi uJoseph until inkosi uFaro eziphuphe. Uma inkosi uFaro iphupha wakhumbula lo walanda wonke ama-magicians nama-astrologers ezanusi zonke zendawo uFaro ayekade ezithembile zalethwa la zahluleka ukuchaza ukuthi iphupho lisho ukuthini. Lithi iBhayibheli and this man wekade esejele noJoseph lithi wakhumbula ukuthi kunomfana abazalwane uNkulunkulu uzokukhumbula. It doesn't matter how long it takes. It doesn't matter how long it takes. Just hang in there. Bambelela qhubeka ubekezele izulu lizokukhumbula. Lithi iBhayibheli kwenye indawo lithi ngesikhathi esifaneleyo uNkulunkulu uzokwenza. Hallelujah. Ngithuyu namhlanje mhlawumbe khona izinto okade wayilinda. I'm saying to you, bambelela uNkulunkulu uzokwenza. Hallelujah. Uthembisayo. Kwafika isikhathi ukuthi uJoseph naye wabizwe ejele. Ebizwa inkosi ayibazalwane khona abantu abangaqualify la abasazobizwa bayohlala namakhosi khona abantu abaphuma emakhaya ngathatha intweni la abasazothola imisebenzi ephake khona abantu la abaphuma emzini engelutho kodwa abasazophakanyiswa abazalwane bakhona yini abantu namhlanje so khona abantu la ekhaya labo akakho noyedwa someone drive imoto kodwa basazophakanyiswa. Lithi iBhayibheli uyayisusa impaka ngezale ayithathe ihlalise namakhosi. Lord, we believe. It is God. Hallelujah. Because udumo usuphakanyisiwe ungayiphakamisi imfundo yakho ungaphakamisi ukuhlakanipha kwakho kodwa phakamisa uNkulunkulu wemfundo yakho phakamisa uNkulunkulu wokuhlakanipha kwakho
unikeza amandla nokuvulela iminyango. Ibhayibheli lithi abaphakamisayo bazonjani? Bazothengiswa, kodwa abathobayo bazophakanyiswa. Lithi ibhayibheli walichaza uJoseph iphupho bazalwane. Wathi lokuqala kumele 7 years. Bazalwane ukuthi iminyaka yokuqala u7 kuzoba iminyaka yenala. Kuzoba nenala ezweni. Bese iminyaka esikhombisa elandelayo kuzoba eyendlala. Bese lithi ibhayibheli la kuvesi number 33 lithi uthi inkosi kuFaro unabo uJoseph uchaza iphupho uletha nestrategy. Bazalwane, we are that generation that brings about solutions, a generation that advises people in high places. Now let me Bible Joseph ma echaza ethi inkosi uFaro bayifuna umuntu oqaphela, bayifuna umuntu ohlakaniphile. My God. Bese lo muntu kube uye ozo oversee this project. So uyazi ukuthi akekho umuntu ngaphandle kwakhe onalama qualifications. Hallelujah. Amen. Uthi Faro into ezokwenza kulo 7 years oqala wendlala asisevini ukudla. Asithathe ukudla iportion ethile sabe siyisave ukuze mase kufika indlala lawo mayamazi uma engasena ukudla azozokuthenga kuthini. Bese besibadayisela bese umnotho wethu uyakhuphuka thina. Uyabona uza nestrategy. Amen. Because abantu igeneration kaJoseph igeneration yemhlakani. You are a generation ehlakaniphile wena. You will bring solutions emphakathini wangakini ingakho ungafanele ukukhohlwe la uphuma khona. Lithi iBhayibheli emva kwalokho uthi uFaro usebenza ingcebo zakhe. Le verse akhe selifunda. Cela sifundeni ngesizulu. Ngithanda kakhulu malishiwo ngesizulu. Verses number 38. Verses number 38. Genesis 41 verse 38. Wayesethi uFaro ezincekweni zakhe. Uyamyeka lo okade ukhuluma nengceki zakhe. Singumthola umuntu onjalo. Onomoya kaNkulunkulu. Hallelujah. Singamthola umuntu onjalo. Answer ukuthi onjani ubila ku verse 33. Ohlakaniphile noqaphelayo onomoya kaNkulunkulu ukuze yonke lento eyenzeka kuJoseph yenze bazali yangenzeki ngecoincidence, yangenzeki ngokuhlakanipha, yangenzeki ngegift, but yangenzeka ngenxa yomoya kaNkulunkulu ophekwayo. Lezi zinto zizolandela abakholwa, lezi zinto zizolandela abanomoya kaNkulunkulu abazalwane. Namhlanje ngathi singandelwa abantu abanomoya kaNkulunkulu. Siyibona igift but sidinga umoya kaNkulunkulu. Siyibona italent, siyibona eloquence but sidinga umoya kaNkulunkulu. The same spirit that was upon Joseph is the same spirit uNkulunkulu awehlisele phezu kwethu in this generation. Now let's remember bazalwane uJoseph, hallelujah, let's waphathiswa waba next in charge after uFaro. Verses number 44 uthi uFaro usho lamazwi uFaro uthi mina shayisiphathulo phansi. Hallelujah. Wena Joseph awuzozwa ngomunye umuntu, uzozwa ngami kuphela. Hallelujah. Wena umuntu ozoba ngaphezu kwakho imina kuphela. Kukhulunywa nomuntu oxoshiwe ekhaya. Kuthi uyena uzoba uprime minister. Kuthi uyena uzokwabela abantu ukudla. Kuthi uyena uzoba overseer. Kuthi uyena uzoba upresident webazalwane. uNkulunkulu kulesi sizukulwane who is willing ukuthi aphakamisa abantu. Wow, abanomoya kaNkulunkulu. Abanomoya. Hallelujah. Into eyenza uJoseph ahluke kwabanye, it's because the spirit of the Lord was upon him. Bazalwane, umoya kaNkulunkulu what possessed by the spirit of the Lord. Ayikho intaba ephakeme, ayikho into engaka phambi kwakho. The Lord was with him. The spirit of the Lord was with him. Even in the pity, even in prison, even in palace, no uNkulunkulu akamshiyanga.
very same spirit that was upon Joseph is here tonight. The Spirit of God. Can we all stand in our feet? I want us to emulate Joseph. I want us to be the Josephs of this generation. Mangiti, if you about Joseph, I'm not talking about gender. I'm not talking about gender. Because gender was about the same spirit that was upon Joseph can be upon you. No matter your background, you shall succeed, you shall prosper. You shall prosper with every eye closed. I want you to pray. Yes, I hear the spirit of prayer. Just pray for yourself. Repakatora baba kushanda baba zeka baba shete uya namandu roko poru kose kapala baba shanda baba sata uya kapa. Lord, we pray that the spirit that was upon Joseph fall upon your people in the name of Jesus. Oya baba baba sheta baba baba. Teach them how to behave in Potiphar's house. Koya ma sheka kapala baketa baba baba. The same spirit that was upon Joseph, impart it upon their lives. Impart it upon their lives. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Koyala baba sheka parosha. Kela mama shatala baba kosha. Sheka parosha katala baba baba. Kela baba baba kosha tala baba shata. Koyala baba baba sheta baba baba. Kela baba shete. Singamthola inonjalo. Singamthola inonjalo. Umoya kaNkulunkulu ophezu kwakhe. Singamthola namhlanje ebusuku onjalo. Whom the Spirit of the Lord is upon him. Singamthola inonjalo nasenodeni. Whom the Spirit of the Lord is upon him. Ukhona inonjalo noma sifuna omunye. Ukhona inonjalo noma sifuna omunye. Singamthola inonjalo. Usodala ufaro uthi singamthola inonjalo. Umoya kaNkulunkulu uphezu kwakhe. Namhlanje ebusuku apha abantu abathi I want the Spirit of God to be upon me. Koyamara baba bashethe. Ukhona inonjalo onjalo. Singamthola inonjalo. Namhlanje ebusuku singamthola inonjalo. Umoya kaNkulunkulu uphezu kwakhe. Komaya kapara shata. Ela mama shende. Ela ba katopa kasa. Oh, the Spirit of the Lord is in this place. God is ready to fill His people. Kushaka parapakoshata. Ketara baba shientere rosata. Wela baba shende. Ukona inonjalo. Ukona samthola inonjalo. Omoya kaNkulunkulu ophezu kwakhe. Ushaparaya kaparasha. Ela mama kosha. Thank you, Jesus. Oya baba shanda. Thank you, Jesus. Umukwana namhlanje uthi I want the very same spirit that was upon Joseph to rest upon me. Raise your hand now. I want the same spirit that was upon Joseph to be upon my life. Pamsisana sako la ukona. Koya la shena mama shanta. Usheka parosha. Thank you, Jesus. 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 We are the Lord sees you. The Lord sees you. The Lord sees you. The Lord sees you.